Ngiyanibingelela abalandeli baleli khasi. Angiphinde ngibonge futhi ukuthi ngithathe leli thuba nabuka le video. Kukuningi okunye beningakwenza. Namhlanje ke sithe asiphume kancane emthini ke sithi ukubheka amafutha esilwane. Amafutha ke siwaphethe namhlanje, siphethe amafutha esilwane inyengelezi. Abanye ke basazi lesilwane, abanye abasazi, kodwa ke ngizifakile ke izithombe kuyona le video. Abanye bazosibona lesilwane ukuthi awungangasibona mina isilwane esikanje. Kuyisilwane ke esingabonakali ke kalula, ongakwazi ukuthi usibonele eduze, ogcina mhlawumbe ngokuthi usibone sile kude, ngenxa yokuthi sisilwane esingaze sithi sinemlingo, ngoba uyakwazi ukusibona sikude kodwa eduze ngeke ukwazi ukusibona. Ungagcina usibona siqhamuka lapha mase sila eduze kwakho ungasiboni futhi usibona futhi esidlulile sesile kude. Amafutha kalesilwane ke ayangena kakhulu uma ngabe uzokhanda umuthi wemoto ukuthi ingavinjwa amaphoyisa. Kongangokuba nawo la mafutha akwazi ukuthi asebenze wodwa uma uzowalengisa nje la esibukweni emotini, akwazi ukusebenza ukuthi avimbe amaphoyisa ukuthi angayivimbi imoto yakho, agcine ngokuyibona nje iqhamuka laphaya masila eduze kwawo angayiboni, ayibone isidlulile. Njengeminye-ke imithi nawo la mafutha lawa ungawasebenzisa wodwa, kodwa uma ngabe ufuna nawe ukuthi uwanikeze amandla, akhona-ke amanye amakhubalo-ke ongawa-eda noma ongawanezela kuwona ukuze abe namandla ukuthi lowo msebenzi lowo owadingela ukuthi awenze bese wenza ngokulekeleleka kanye namanye amakhubalo namanye amafutha futhi ngokunjalo. Kodwa-ke uyakwazi nje ukuthi uwasebenzise eyiwona ewodwa. Kangangokuba noma ngathi unenkinga yezitha, uyakwazi ukuthatha la mafutha uwagcobe ebusweni bakho bese uyakhuluma uthi ngifuna ukufika ezitheni zami zingangiboni. Izitha zakho ziyogcina ngokuthi zikubona uqhamuka laphaya. Uma ngabe usule eduze zingabe sakubona bese zikubona usudlulile, zisale zixabane zodwa la ngemuva ukuthi simyeke kanjani ngoba phela udlule la. Athi omunye hhayi wena othe simyeke, athi omunye hhayi angiyishongo mina leyo nto. Zixabane kanjalo izitha. Aphinde-ke la mafutha lawo angene kakhulu emthini eyizigqabo, emthini eyibambelelo. Ayangena la mafutha nasemthini yokweshela noma yokuqonywa zintombi, ayangena. Uma ngabe kuwukuthi ufuna ukushela noma ufuna ukushelwa, ayangena ahlangana namanye amafutha kanye namanye amakhubalo, asebenze, anamandla kakhulu la mafutha. Amafutha nje futhi esingaze ngithi amafutha enhlanhla ngoba ayakwazi ukuthi akudonsele inhlanhla. La mafutha-ke iy'gebengu gcina seziwasebenzisa-ke ngorongi noma ngendlela engafanele, ngoba ziyakwazi ukuthi zisebenzise wona la mafutha bese ziwathaka-ke nemithi eminye ukuze zikwazi ukuthi ziphungundlele noma ziphunyuke ebugebengwini bazo ezibenzayo. Ngoba uma ngabe zisebenzise umuthi onala mafutha lawa, akulula ukuthi zibanjwe ngoba noma ngathiwa usubonile isigebengu ukuthi nangu umuntu enza into ewukuthi, kodwa uzogcina ngokumbona kanjalo. Uma usuthi uzama ukumbamba uthi hhayi ngizomlinda ngimbambe esele eduze, ngeke usambone, umbone esedlulile, esebalekile, esele kude. Uma uwagcobile nje ebusweni ayasiza futhi kakhulu ekuthenini noma kuthiwa ubukhuluma nomuntu ufuna ezwe lento oyishoyo, uyakwazi ukuthi akulalele ezwe lento oyishoyo, angakuphikisi uma ugcobe wona namafutha. Amafutha nje kakhulu anamandla. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise, zifezekiswe zonke iy'fiso zenu enizifisayo ezinhle. Amen.